Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Mina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngisaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo. UMdumo ozalo uthumbula tshatatsha utshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonje. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Angibacele bonke abantu abangaka subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngiyacela bafowethu ukuthi ni subscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu. Sifundisana isintu, siyathushisana, sihlahlelana indlela eyayikade ihamba okhokho bethu kuyindlela yesintu. Kwimpunga yesintu bafowethu sikhuluma ngezihloko eziningi ezahlukene ezijulile ikakhulukazi ezithinta umsamo, ikakhulukazi ezithinta isisekelo sakho wena njenganomuntu, ikakhulukazi ezithinta inkinga obhekana nazo wena njenganomuntu. Uzokhumbula ukuthi indlela esisaleke ngayo sasingahlosile thina ukuthi sisaleke ngendlela esisaleke ngayo. Kunezimo eziningi esisalelwe ngaphansi kwazo esasingahlosile thina ukuthi singene ngaphansi kwazo lezo zimo. Kodwa ngesizathu sokuthi umuntu nomuntu mezalwa akaziceleli ukuthi azalwe obani abanenkinga ezikanjani. Ingakho namhlanje ukule nkinga lezo obhekene nazo impunga yesintu ikhonela lokho ukuthi izoxazulula inkinga obhekene nazo, ikhonela lokho ukuthi izokuhlahlela indlela yokuthi kulezo nkinga obhekene nazo ezidinga ukulungiswa ngokwesintu udinga ukuzilungisa kanjani. Bonke ke bafowethu abangaka subscribe ngiyacela ukuthi ba subscribe. Ikhona ke nekhombo yethu indlela yesintu namava ahlabahlosile zu 750 umuzithola kuthini lapha eGoli. Incwadi zempunga yesintu seziyatholakala. Kukhona ikhemesi laphana ezizotholakala kulona lesintu neyogathi. Ngiyacabanga ukuthi nakhona sizokwenza inhlelo ukuthi itholakale khona eGoli. Ngizoqinisekisa kahle imininingwane yakhona bese ngiyabuya la ngizonibhalela ngimtshela ukuthi eGoli mofuna incwadi zempunga yesintu uzozithola kuphi. Imbiza lezi zalekhaya imphelandaba iyogathi amadoda nembiza zezinso njalo njalo nazo uzotholakala lapha eGoli. eMaritzburg nakhona sikhona isitolo sezincwadi la nizozithola khona incwadi zempunga yesintu. Ngizonazisa futhi uma sesizihambisile khona incwadi sezitholakala nanokuthi zitholakala ngentengo engakanani. Namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngiyafisa ukuthi sizojula ngoba ayikho into edlula ukuthi sijule. Njengoba kuthiwa impunga yesintu akufanele mangifika la ngifike ngikhulume into engakhulunywa ngisho na ingane encane. Ngikhulume into etholakala nakuma channel amancane. Kufuna kucaca ukuthi makuthiwa impunga yesintu kukhulunywa ngempela izinto ezijulile. Kukhulunywa ngempela izinto obona ukuthi lezi zidinga ingwevu ezindala ukuzixazulula. Lambukelo wempunga yesintu kunomuntu la oganiwe ngokuphelele. Uganwe ngokuphelele waqholisa. Uma eganwe ngokuphelele waqholisa kodwa inkinga ekhona ukuthi uganelwe endaweni engeyona. Uganelwe ngaphansi kwesisekelo bekungafanele ukuthi aganelwe kusona. Kunomuntu ozalwa ewumlanjwana. Uma ezalwe umlanjwana lo muntu wabe sehambe yakubo. Uma ehambe yakubo wathatha isinqumo sokuthi usefuna ukugana nebala wagana waqholisa. Umakoti wathelwa ngenyongo. Makhamba isikhathi izinto zabhidlika. Mazibhidlika into zakhe kuyavela ukuthi wena waganelwe endaweni engafanele. Omunye akabathola abantwana. Ziningi inkinga ongabhekana nazo uma uganwe endaweni engafanele ukuthi uganelwe kuyona. Waba nenkinga lo muntu inqinamba eziningi wasekuvela ukuthi la uganelwe khona kini kwangafanele uganelwe kini. Lo mfazi okuganekini
umfazi wakomalume bakho wamphiwa abantu bakomalume babefisa ukuthi uzovusa indlu yakomalume bakho. Wena kodwa waganelwa kini ngoba wahamba wena waya kini, wahlala kini, wakhulela kini. Omunye umuntu uthola ukuthi wagana nonina. Umegana nonina, wahlala la kugane khona unina wakhe. Wakhula, umekhula naye wagana. Waganelwa la kugane khona unina wakhe, akukhona kubo. Kodwa kugane unina wakhe kufana nokuthi uganelwe emzini wabantu. Njengoba kukhona nomunye umuntu othola ukuthi utheme gano, waganwa la akhulela khona ngoba naku bemkhulisile mhlawumbe abazali bakhe bahamba emncane bamthatha bamgona. Uma sebemgonile sekhulile wasebenza wavele waganwa naye, waganelwa la ekhulele khona, waganelwa emzini wabantu. Ilungiseka kanjani leyo nkinga? Uma waganelwe endaweni engeyona. Seziyakushaya ke manje izinto ngoba mina ngiyimpunga yesintu ngingathanda umuntu ukuthi into ashesha isukumele ingakakhombi ukuba nenkinga. Ngiyakhumbula kufika enye insizwa la iganelwe kubo, kodwa manje ayikhulele komalume bayo. Yayikhulele komalume bayo ngathi hayi insizwa yakithi yabona ngoba usahleli kahle kimi. Awukume ngoba lento engiyikhuluma ijulile kakhulu. Kwesinye isikhathi into enjalo ingenzeka uthola ukuthi yenzeka ngamabomu, kwakuvela kuyisivumelwano sokuthi yenzeke. Kodwa ngifuna bonke abantu othola ukuthi leyo nto isiyabahlupha ukuthi baganelwa endaweni kwangafanele baganelwe kuyona. Ikakhulukazi lo muntu lona othola ukuthi waganelwa kubo ekubene umlanjwana. Angifuni yena ukuthi isheshe siyiphuthume ingakamhluphi. Kodwa mawubona ukuthi eganweni kwakho khona ingqinamba ezikhona, mhlawumbe abantwana nibatholi ngoba wena waganwa kini, kwakufanele uganwe komalume. Manje lo gogo laba bahlele okhalweni likamakoti, bavimbile. Lamakhehla lawa ahlele okhalweni lakho, avimbile. Awafuni manje ukuthi niyibone inqubekela phambili. Akho bantwana manje abazohlala. Bafungile abantu abadala. Bathi ngoba lo makoti lo kwakumakoti wethu, kufana ngabe wasinela lapha kuleceke. Ukhumbule ukuthi njengoba waganwa kini, wakwenza konke, walobola, kwaqholiswa, umswane wenkomo wagqitshwa esibayeni, kodwa umakoti kuvela ukuthi lo makoti lo umakoti wakomalume bakho. Senza njani? Silungisa kanjani leyo nto? Sithini isinto? Hayi bafowethu, hayi yabona le channel inkulu kakhulu. Ngisho imisakazi izihloko ezinohlonzo kanje angikaze ngizwe zidingidwa emsakazweni ke ezitshethi mkhulu. Angikaze ngizizwe izihloko ezifana nalezi ezinohlonze kanje. Ilungiswa kanjani leyo nto? Punga yesintu sithini isinto? Sithathu sibeke. Hayi bafowethu, asike siqale siyimunyunge eqala la kuma comment. Akuna uqala uyentshise eqala, uyentshise ubuze ikhehla lakini, ubuze umkhulu wakho khona sothi thina masikuhlahlela. Bese ubuyele kuyena umkhulu umtshethe umkhulu okade ukuchaza kuyikona. Hayi bafowethu kulungile angageqa amagula ngoba ngemuki. Asuthatha umfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese uyilindela ingxenye yesibili la sizochaza khona ukuthi lenkiyankiya ilungiswa kanjani. Bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Zikhona ke njalo nezincwadi zethu esizibhalayo. Ikhona incwadi esihloko sithi Sithini Isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, indlela yesintu. Zonke le ncwadi ziyatholakala kuthina Imphelandaba eGoli, nakhona sikhona isitolo sezizotholakala khona naseMaritzburg futhi sikhona isitolo esesisitholile. Kodwa njengamanje sinekhombo yale ncwadi zombili, indlela yesintu kanjalo namava ahlabahlosile. Uyithola ngo-750 ku-include i-delivery. Ungakhohlwa ke njalo neyogathi yensizwa ikhona iyatholakala. Ulindeleke umfanekiso oqoshiwe oyingxenye yesibili la sesizohluba khona udlubo khasini, la sizogeqa khona amagula ukuthi uma ubhekene naleyo nkinga waganwa kodwa waganelwe endaweni engasiyona ukuthi leyo nto uyilungisa kanjani. Uma kuukuthi isiyakuhlupha futhi kuyakhaleleka ukuthi yilungise, ngiyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.
wami